Sizofunda ke namhlanje incwadi kaDaniel isahluko 5. Sizofunda uverse number 1 no verse number 2. Amavesi amabili kuphela. Sizogcila kakhulu sikhulume kakhulu ngendaba yedini. Ushe umsebenzi yonke ngihlalisela mangishumayele zona ezenkosi khona bothi ngaziqeda selilizwi kamala Jesu Kristu inkosi. uJesu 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 Kristu inkosi. Daniel chapter 5 verses 1 and 2. Isihloko lapha kubhalwe kwathiwa idili lika Belshazzar. Idili lika Belshazzar. Kufundeka kanjena ke kuthiwa uBelshazzar inkosi wenzela izinduna zakhe ezinkulungwane idili. Waphuza iwayini ngaphambi kwaleyo nkulungwane. Verse number 2. uBelshazzar esanambitha iwayini wayaleza ukuba kulethwe izitsha zegolide nezesiliva. uNebukadnezari uyise owayezikhiphe ethempelini laseJerusalema ukuba inkosi nezikhulu zayo nawonkayo nezanqiza zayo baphuze ngazo. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizogcila kakhulu ke ngendaba yewayini. Hayi ngoba mhlawumbe ngikholela ukuthi kunabantu abaphuza iwayini ekhaya. Yebo mangaba kuyisikhathi sePhasika, isikhathi sosidlo, isikhathi lapho ke siphuza ngaso iwayini. Iwayini kuyinto othi mangaba uyiphuzile ibe nomthelela engqondweni. Yikho ke sizokhuluma ngewayini. Uma umuntu ephuzile iwayini, ungafunda eBhayibhelini abantu abaphuze iwayini njalo kunomphumela. Likhona ke iwayini ekhulume ngalo inkosi uJesu. Nangesikhathi sesidlo laphuzwa. Iwayini ngithi ke linemphumela eminingi kodwa umphumela esiwaziyo kakhulu ngokobuntu ngokwabantu ila ingqondo. Kuyayiguqula ingqondo yomuntu enze izinto ezingajwayelekile noma ebengeke azenze uma ubengaliphuzile iwayini. Nalana ke sithola umphumela wewayini lapha kuverse number 2. Indaba iqale kuverse 1 ma eqala esenza idili esenzela izikhulu zakhe noma izinduna zakhe ezenzela iwayini. Ake siqale ekuthaneni ke umuntu uma esenza iwayini noma esenza idili inhloso yakhe yini yokuthi umuntu aze enze idili. Inhloso yokuthi umuntu enze idili ukuyojabula. Angithi ukujabula nje inhloso enkulu. Yebo angaqamba igama ukuthi leli dili ngele birthday, ngeli dili ngelokuvuswa ivula indlu, bathi housewarming party abanye
uzoqamba igama kodwa inhloso enkulu ukujabula ngithi. Ngenxa yokuthi ke inhloso enkulu ukujabula. Kaningi uma kunedili kuba newayini noma kube notshwala. Enye izinto ezingasali emadilini kakhulu ke masikhuluma ngamadili ezinto zalomhlaba. Bakhona abanye abantu abaliphuzayo iwayini uma behlose ukwenza izinto ezirongi. Ngoba beqonde ukuthi bazovika ngokuthi ingoba bengiphuzile. Ngoba iwayini linomphumela. Yikho ke lapha kuba seRoma 12 uma uqala kuverse 1 no verse 2 sithola ukuthi lapha yana uthi umpostoli Paul ngiyancenga bazalwane ukuba ninikele imizimba yenu ibe iminikelo ophilileyo nepheleleyo nethandeka kuNkulunkulu. Kube ngokukhonza kwenu kokuqonda. Yabona lokukhonza kwenu kuthamba kube ngokwani ngokuqonda. Kusho ukuthi lento ayenzayo kumele ube uyayi-understanda, uyayiqonda. Abesethu uPaul ke kuguqulwe isimo sengqondo yenu. Nanzo ke indaba la sikhuluma ngewayini nje kahle kahle siqondile la. Isimo sengqondo. Ngoba masikhonza uNkulunkulu ukuze sikwazi ukuthi simkhonze ngokuqonda siqale sinikele kuye. And inkosi uJesu mayisizohamba emhlabeni abafundi bayo yabaphiwayo ukuze bakwazi ukuyikhonza ngokuqonda. Ukuqula isimo sengqondo yabo. Lana ke besenza idili ngenhloso yokuthi kujatshulwe. But iwayini belidingeka lapho ngoba ithi inkosi uJesu izilingo kumele zibe khona kodwa maye lokho ezivela ngayo. Kodwa ngiqondele la ekuthenini izilingo kumele zibe khona. Ngenxa yokuthi kumele zibe khona izilingo, kaningi izilingo mazifikela umuntu kuba nokuhlupheka nokukhala. Ngenxa yalokho umuntu maya endaweni yokujabula emcimbini lapho inhloso yakho ukuthi kujatshulwe banikezwa iwayini ukuze bakhohlwe izinsizi zabo bajabule. Ileso sizathu kakhulu engikholelwa ukuthi utshwala lufakelwa lokho emcimbini eminingi ukuthi abantu babakhohlwe izinsizi babheke ukuthi manje sesizojabula la. Kwenzeke inhloso yalomcimbi ukuthi yilo nalo okhona makajabule abe nokuthokoza. Manje kungikhumbuza lokho kwashiwo inkosi uJesu ukuthi noma indlela eyiveza ngabe ngazi ukuthi nasembusweni wezulu kuzoba khona isikhathi sokuphuzwa kwewayini. So ngamanye amazwi kusho ukuthi kuzothokozwa phezulu, sizokhohlwa insizi nokuhlupheka. Kodwa ke leli lasemhlabeni liyinkinga iwayini elomuntu noma elenziwe umuntu. Ngoba liyasiguqula isimo sengqondo yomuntu. Hayi ukuthi akhonze uNkulunkulu ngokuqonda, kodwa ukuthi enze izinto zenyama ezokuqonda ngokwendlela yenyama, alahlekelwe ukuqonda ngokwendlela kaNkulunkulu. Umuntu oqala engizwa ngaye newayini nomphumela wewayini ngumuntu owayethandeka kuNkulunkulu, uNowa. Uyena nesizukulwane sakhe abantu abasinda kuzamcolo. uNowa nguye owayelungile ngaleso sikhathi. Uyena uNkulunkulu akwazi ukuthi akhulume naye. Ebona abantu besona njengoba besona kangaka nje abantu. Isono sesinom namhlanje ngendlela yokuthi uma ungasenzi isono abantu bayamangala. Njengoba umunye okwamangala. Mangaba ngizoba umkhaphi noma umphelezeli kuzoshada insizwa ngiye eMaritzburg sesiyolinganisa amasudu. Uthi uhlala eGoli wena ungumzalwane onjani ohlala eGoli? Ukhona umzalwane ongahlala eGoli. Abantu bayamangala umuntu mayakwazi ukuthi aphile impilo yobungcwele, impilo kaNkulunkulu abaduma bembona nokukhuluma kwakhe ukuthi lo muntu uphila kanjani kulesi sikhathi esinje. Naye ke uNowa waba nomehluko. Nathi sengathi lesi sizukulwane
singaba wonowa abantu abanomhluko kodwa hayi kulesi sigaba sewayini. Utheke uNowa sephumele ngalo isesindile. Ngoba kuyenzeka abazalwane bathi uNkulunkulu sebancomile. Basinda baphumela ngale base begijimisa izinto zomhlaba. Angazi kwakwenze njani uNowa aza decide ukuthi akaphuza utshwala noma aphuze iwayini. And mayephuza leli wayini wadakwa. Mayesedakiwe wenza izinto bekungafanele ukuthi azenze. Watholakala ehambaze. And uNkulunkulu akafuni ukuthi sitholakale ehambaze. Ngikhuluma mina ukuhambaze phambi kwabantu. Waze wabona izingane zakhe ehambaze. Uyena futhi esekhipha isiqalekiso. Umphumela wewayini lasemhlabeni. Naye ke la uBelshazar wenza idili waphuza iwayini. Uthe suka lapho maseliphuzile iwayini wathi uyazini. Yabona lezi izintsha lezi ezilaphethe lokuzeni ezithathwe eThempelini eJerusalem. Lezi bezingcolisiwe. Usezophuza nazo ngazo nabangani bakhe nabafazi bakhe nezintombi zakhe izancinza zakhe girlfriend bakhe. Uzophuza iwayini ngezitsha ezingcwele zaseThempelini. Wayivusa intukuthelo kaNkulunkulu. Bazalwane, asingaphuzi iwayini ezitsheni ezingcwele. Ngoba ulaka lukaNkulunkulu luzovuka. Umzalwane ufakazile ey'nkonzweni zikaJulayo ukuthi leli bandla esikulona uthe uNkulunkulu ngelokugcina. Umuntu wangifaka mina kuleli bandla wangitshela ukuthi kube neziprofeto azizwile engakezwa ngaleli bandla noma engakangeni kuleli bandla ukuthi kunemvuselelo yokugcina ezoba khona. Ngikhuluma mina hayi lo wayekhuluma ngeenkonzo zikaJulayo, omunye wayesho lokho. Bafakaza abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ulikhethile leli bandla ukhona liqalwe uyena. Ngakho ke asiqaphele ukuthi singaphuzi iwayini ezitsheni ezingcwele. Ngoba ulaka lukaNkulunkulu luzovuka. Njengoba lavukela uBelshazar. Wenza izinto zezwe ngezinto zasezulwini. Ngamanye amazwi asingathi sivuma inkosi uJesu ukuthi iyinkosi njalo bese senze izinto ezingcwele. Ngoba ngalokho kungenzeka phambi kaNkulunkulu ukuthi siphuze iwayini. Siphuza nabantu abangcolile noma nezinto ezingcolile. Lokho kuzovusa intukuthelo kaNkulunkulu. Ngithena ke iwayini linemphumela ngokwasemhlabeni emibi njengoba sengingachaza ngoNowa ukuthi uzithole esehamba ze. Kanjalo nomzalwane ozophuza iwayini lasemhlabeni. Angisasho ke iwayini leli liphuzwayo. Sengisho kwelikamoya yakhe manje. Mhlambe ngizothi ukuchaza kancane ukuthi iwayini kungenzeka ukuthi limeleni umuntu. Elidukisa umuntu. Elenza ukuthi umuntu agcine esebambelela ezintweni zomhlaba. Enye yamawayini umzalwane angayiphuza imxabanise noNkulunkulu. Yilento ayiphiwe nguNkulunkulu. Yabona lithi iBhayibheli ayikho inkosi ebayinkosi ngokwayo. uNkulunkulu ngamanye amazwi usuke ukuhle kuyena ukuthi lo muntu abe yinkosi. Naye uBelshazar la akazenzelanga ukuthi abe yinkosi kodwa kwaba kuhle kuNkulunkulu ukuthi abe yinkosi. Ngamanye amazwi bekuyisiphiwo sakhe ukuthi abe yinkosi kodwa ubukhosi bakhe
akangabusebenzisa ngokwentando kaNkulunkulu. Nawe unesiphiwo sakho. Nawe unezinto ozinikezwe uNkulunkulu ezingezakho. Kodwa uma ungazisebenzisi ngokwentando kaNkulunkulu phuzu wayo, izokuxaka leyo ukuphuza iwayini likaNkulunkulu ngoba noma esitsheni sikaNkulunkulu ngoba lo mzimba lithi iBhayibheli uyithempeli likaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uphuza iwayini esitsheni sikaNkulunkulu. Ithempeli likaNkulunkulu umzimba wakho nowakho. Ithempeli likaMoya oNgcwele. Ungaliphuzi-ke iwayini kulomzimba. Kungaba ke isiphiwo sakho noma ithalente lakho. Iwayini lakho oliphuzayo. Yona kanye lento oyinikeziwe wayiphiwa uNkulunkulu. Mhlawumbe futhi yilento icelile uNkulunkulu wayeseyakupha, kodwa manje isiphenduke iwayini kuwena, iguqula isimo sengqondo yakho. Ngizokwenza isibonelo ngenkosi yakwaJuda uSolomon. uSolomon waphiwa nguNkulunkulu ukuthi ekubuseni kwakhe akube nokuthula. Number 1, uSolomon wacela kuNkulunkulu ukuhlakanipha. uNkulunkulu wamupha, waze uNkulunkulu wamupha nencebo. Waba nobukhosi uphiwe uNkulunkulu, ukuhlakanipha uphiwe uNkulunkulu, ingcebo uphiwe uNkulunkulu. Ake sibheke ukuthi lezi zinto ebezitholakala kuSolomon, uSolomon uyisebenzise kanjani. uSolomon ekuhlakanipheni kwakhe futhi uNkulunkulu edale ukuthula nezinye izizwe, wayese eyayenza le network yakhe. Namhlanje igcwele lento ekuthiwa i-networking. Abantu noma umuntu engena emsebenzini manje sekungenwa nge-network ukuthi wazana nobani. Nawe laba abadlala ibhola awukwazi nje noma unganethalente elingakanani, awukwazi ukuvela usuke bakuthathe nje, kufanele ube ne-network ozoba nayo ukuze uyongena laphayana, ngoba sekungenwa ngopotsho manje endaweni eziningi, sekungenwa ngokugwazwa manje endaweni eziningi. Kodwa kangisho ukuthi uSolomon wayekwazi. Solomon waxhumana naleya nkosi ukuze kube nobudlelwane nama-trades. Kwazi azi ukuthi kuleya nkosi ngizothola lokhu, kuleya nkosi ngizothola lokhu. Wayeseyabona ukuthi ngiqinisekise-ke manje ukuthula. Yabona-ke manje uSolomon iphutha lokuqala seyalenza, ungenelela ohlelweni likaNkulunkulu. uNkulunkulu lokhu ukuthula ubezokwenza ngokwakhe. Kodwa uSolomon usesebenzisa ukuhlakanipha kwakhe aphiwe uNkulunkulu ukudala yena lokhu ukuthula. Ukudala kanjani? Okay, yabona leya nkosi yakwasibiya, ukuze kuhlale kukhona njalo ukuthula ingangihlaseli, ngizothatha indodakazi yayo. Ukuthi uSibiya uyakholwa noma akakholwa kunendaba, ngiyothatha indodakazi yakhe, akululutho angihlasele ngoba uyasi unabazukulu bakhe la ekhaya. Nakuleya nkosi uSolomon wenze njalo, wenza isiqiniseko la ukuthi ukuthula khona kukhona nabezizwe. Ungavumi ukuba nokuthula nabezizwe, ungavumi ukuba nokuthula namadimoni. Ake ngisho lokho, mina njengoba ningazi ukuthi ngifika ngedwa la enkonzweni, nami-ke umama kwami kwakudala wakuzama ukuthula, ngiyaxolisa ukusho lento, ukuthi sikhonze ndawonye njengoba singakhonzi ndawonye. Wathi masisuke emabandleni ethu sobabili
Angisuka entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa nawe uzosuka la ekhona. Ukuze siyokhonza ndawonye sibe nokuthula. Kanti uNkulunkulu wayesengambulele ukuthi leyo offer ngizithola. Yathi ifika ngase ngisazi. Ngathi mina cha angindawo. Ngikhetha ukuthula noNkulunkulu kunoma ngibe nokuthula nezitha zami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Akuyena yedwa kanti nabanye ababili bazamile ukungikhipha entabeni yendlu kaJehova yabonelelwa. Abangabafundisi. Emva kwalokho kulezi insuku edlule omunye abaprofeti esinabo entabeni usethi kumina ungibonile ngibiyelwe noma ngingaphansi kweumbrella ngisentabeni. Ngasho ngathi isitha besifuna ukungigwenya. Yabona ke mangaba isitha sikufuna sizozama indlela ukuthi ube nokuthula nabezizwe. Kanti sifuna ukuthola ngaleyo ndlela. uNkulunkulu wayedale kodwa manje uSolomon mase kuzama ngendlela yakhe bese kungena isitha ukuze isitha sifake izwe empilweni kaSolomon. Ngokuthi laba abantu basezweni beze kuSolomon bahlale noSolomon bashare umbhedo owodwa, indlu eyodwa, itafula elilodwa. Bese lithi iBhayibheli kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama. Ngiyakwazi ke mina ukungenelela ezinhlelweni zikaNkulunkulu. Athi uNkulunkulu eshilo into wena bese uzama ukusiza uNkulunkulu ngendlela yakho zonke ifanele. Yilento ke eyenzeke kuSolomon. Wayeseyena ezama ukuzolekelela uNkulunkulu entweni ayishilo. Kuthe uthatha labesifazane babe sebeyamdukisa. Waphuza iwayini esitsheni sikaNkulunkulu. Uhlangana nabezizwe abantu abakhonza iThixo. Leli wayini wazoliphuzele esitsheni sikaNkulunkulu. Wayesezixabanisa noNkulunkulu. uNkulunkulu wamkhuza uSolomon. Ngoba uNkulunkulu uyakhuza. uSolomon akangalalela. Wasuka umprofeti waya wabonakala komunye wezizwe ebezingasenhla uJeroboam. Wafika lendwango wayidwebula ngoba ophisa about 12. Wathatha umprofeti ophisa about 10 wanikeza uJeroboam wathi ngoba umbuso kwaIsrayeli uzohlukana kabili, izizwe ezimbili ezansi ezimbili ngenhla ngenxa kaSolomon. uSolomon yafika indaba endlebeni zakhe. Kwafika kuJeroboam ukuthi indaba isifikile kuSolomon. uJeroboam wabalekela eGibhithe. Waze wafa uSolomon. Lo mbuso beqondwe ukuthi awubhidlike ngenxa kaSolomon, kodwa uSolomon uze wafa esabuza uIsrayeli wonke. Why? Ngoba uNkulunkulu akaguquki. Into mayithembisile eyishilo uyayenza. Okubhlungu ukuthi amanye ama-consequences noma emahle noma emabi akabhakele ey'nganeni zethu. Ngoba inzalo ka-Abrahama yagcina ithola isibusiso ngenxa ka-Abrahama. Kodwa uRehobhowamu uma esevuka eseba yinkosi sekufe uyise uSolomon, uyaqala uyavuka ngeqholo. Ngoba uSolomon ngenxa ukuthi ubesehlakaniphile efuna nengcebo ize kuyena, ngoba ngithe kungaba isiphiwo sakho esingaba yiwayini lakho elizokuxabanisa noNkulunkulu, kudungeka ingqondo yakho, kuguquka isimo sengqondo yakho sibuyele ezintweni zomhlaba. Njengengqondo kaSolomon kwaguquka isimo sengqondo yakhe. Leli wayini eliyingcebo nokuhlakanipha kwaguqula isimo sengqondo kaSolomon.
kodwa uNkulunkulu uthi yena masinikele imizimba yethu ibe ngimnikele ephilileyo nepheleleyo nethandeka kuNkulunkulu kube ngokukhonza kwethu ngokuqonda kuguqulwe isimo sengqondo yethu ngoba masingaguqulwanga isimo ngeke simkhonze ngokuqonda sizomkhonza ngokungazi ngobula and umuntu oyisizulu khalakathela emgodini umuntu oyisizula uyaduka awukwazi ukuthembela emntwini osizula ngesho kukhona abantu abalandela abafundisi abayizivula kwelikamoya abangakhonza uNkulunkulu ngokuqonda yenzeka-ke lento kuSolomoni isimo sengqondo yakhe saguquka ngoba ubengasakhonzi uNkulunkulu ngokunikela umzimba wakhe ukuthi ube ngumnikelo ophilileyo nopheleleyo kodwa ingqondo yakhe nenhliziyo yakhe besehlezi ehlakanipheni kwakhe esepruvela abantu manje ukuthi uhlakaniphile mhlawumbe nawe ngale talent onalo indlela owenza ngayo upruvela abantu ukuthi mina ngithi noma ungasho and uSathane uyasebenza ngendaba yeproof yabona nje mayiqala elingi uJesu lapha ehlanu into yokuqala nje iproof uthi uma uyindodana kaNkulunkulu guqula lamatshe beyizinto yabona ufuna iproof la nalapha uthi ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli kuloya muthi ufuna iproof nalapha and uNkulunkulu uzokulinga ngokuthi uziprove ukuthi mina ngingcono kunosibani bami mina ngikholwa kangcono kunosibani bami mina nginje nebandla engikulona lingcono kunaleli yabandla lo sibani bani ngeke ngitshelele utho mina ngoba ukhonza lapha yana ufuna ukuziprove wena ukuthi mina ngcono sekuyiwayini lakho ke leyo uzogcina usele nalokho ukuqonda isimo sengqondo yakho sesiguqule uSathane ngokuthi wena uhamba ukhipha ama-proof and inkosi uJesu zange ikhiphe iproof yavele nje yamkhomba ezweni ngamanye amazwi iproof yokuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu uyindodana kaNkulunkulu ukuthi uhlala ezweni waprova kanjalo uJesu wathi kulotshiwe ukuthi akusona sodwa isikho esimphilisayo umuntu kodwa umuntu uphila nangawo wonke amazwi aphuma emlonyeni kaJehova that's the proof ukuthi ngiyindodana kaNkulunkulu finish and clear iproof yokuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu ukuthi wenza intando kaNkulunkulu lapha kuJohn 4 izithi inkosi uJesu mabafundi bayo befika nokudla ingadli becabanga ukuthi usedlile uthi no ukudla kwami ukwenza intando kaNkulunkulu uchaza ukuthini lokho ukuze siphile siyadla kusho ukuthi into engiphilisayo mina Jesu ukwenza intando kaNkulunkulu and thina uma singabantwana bakaNkulunkulu into ezosiphilisa ukwenza intando kaNkulunkulu ikhona ukudla kwethu ke lokho okuzosiphilisa kunaphakade lokho esikudlalana siyakudla kodwa kuzophela yikho enye izinto sizenza amasifuna ukusondela kuNkulunkulu sidela lokhu kudla ngoba siyazi ukuthi ngakho ngeke siphile impilo yanaphakade kodwa kukhona lokho esikudingayo kukhona lokho ekungafanele umzalwane alale engakudlanga whether usemkhosini noma awukho emkhosini noma ngabe usedilini lapho kunamakhona namawayini noma usemshadweni kodwa izwi likaNkulunkulu okuyimana lomphefumulo akumele ulale ungadlanga kodwa kubuhlungu khona abalala bengadlanga khona abaneliswa ukuthi mina ngilalelile inkonzo angayi kozifundelana ngokwakhe lithi iBhayibheli abazalwane baseBriya babeka bahle kakhulu kunabaseThesalonika ngoba bona babeyihlola imibhalo angazi noma uyayihlola yini imibhalo leli wayini ke liyithalenta lakhe uSolomoni lonakalisa izinto umbuso wehlukana phakathi uRehobowamu wasuka waya eShekem eseyobekwa phela manje ukuthi abe inkosi ujabulile naye usevuka ngeqhobo umphumela kayise ke njalo yebazalwane sisenkingeni ezinye izinto esibhekene nazo kungenxa yokhokho bethu kodwa izinto zisengaguquka ngathi kakhulu laba baseNorth
noma bangenhla noIsrael ngoba ibona ababegqilazeka kakhulu. Phela abantu kakhulu isikhathi esikhulu kuthiwa kunalento kuthiwa i-tribalism. Naye ke uSolomon wakho naba nenkinga ye-tribalism. Laba bangamaJuda bona bebengasetshenziswa kakhulu wayelineni kubona. Kodwa laba bengesona amaJuda bebesetshenziswa kakhulu kunabantu. Bekhokha intela kakhulu kunabantu. Manje sebeyakhala lapha kuRehobowamu ukuthi ubaba wakho usiphathe kabuhlungu. Esisebenzisa kabuhlungu. Siyacela ukuthi usinciphisele. Hayi wathi ngicela ninginikeze 3 days. Naye wayini lakhe lela eliphuza. Kodwa ke wayini lakhe uRehobowamu laba abangani bakhe. Mhlambe nawe abangani bakho ibona abayiwayini lakho. Uzogcina sengibeka ngingabanga. Hayi bakhuluma nempunga kuqala uRehobowamu wathi hey naba abantu besizwe engizosibusa bathi bacela ukuthi ngibanciphisele bangaqhayazeki. Hayi bathi bona balalela abantu. Yabona ufuna ukuphatha kahle abantu noma abantu obaphethe bakuphathe kahle nabo ngoba phela noma uphethe kodwa abantu kune role abayidlalayo empilweni yakho ukuze umbuso wakho uqine kahle ume kahle baphathe kahle abantu. Yikho amadoda njengeinhloko zamakhaya bekumele baphathe kahle omama emakhaya ngoba baphethe nabantwana babaphathe kahle. Hayi akangeneliseka ngeseluleko samadoda amadala. Hayi wayakontanga yakhe abangani bakhe obhululu bakhe. Hey bafowethu yazi abantu lana bakhuluma ukuthi nokuthi kumele abathaya bangibanciphisele. Mina ngibona kanjani bafowethu? Hey bathi yazi mfethu yabona lapha fanele bakhombise ubani wena. Ubakhombisa ukuthi umfo kaSolomon. Yala nje lento yabesenza ubaba wakho fanele bakhombise yabona ke wena ungcono kubaba wakho wena. Ubehave okudlula ubaba wakho. So kuzobonakala lapho ukuthi uyinkosi ngempela indlela owenza ngayo wenza ngendlela edlula ubaba wakho. Ngoba abantu banjalo bayayithanda i-competition. Bayathanda ukuthi mina ngifuna ukwenza ukudlula osibanibani nokudlula osibanibani. Competition. Baqedile abantu. Hayi ke wabuyela kona. Wathi hawu uyabona ke ubaba lokucicane nje lokade kwenza. Mina ngizongibona kahle. Benishanga isisepho nje mina ngizonishanga ofezela. Into engothi mangishanga after umzimba. Basivusa isiteleka. Usiswethu kade fakazi ukuthi bekunesiteleka. Wadutshulwa umfowabo. Ngize ngakhumbula ukuthi inkosi ayenzi lutho engatshelanga ingcebo zayo abaprofeti. Baneshwa abantu abangakholwa ngoba bahlangana nezinto ezinjalo kwesinye isikhathi kanti mhlawumbe uNkulunkulu bezobavikela bezokhuluma nabo. Bavikeleke. Ngoba nami ngeke ngazibona ngivikeleka kulezi insuku ezidlule. Ngithi ngiyale uNkulunkulu wathi ngiyalene ngathi mangihlanganisa izinto ngabona ya. Ngivikelekile la. Khona uSathane into kade ehlosile. uNkulunkulu athi ungayi ngala ngiyale. Ngamlalela. Ngolinye usuku bengizoyele kwasiza abantu ngizaba nomndeni wami. Athi ngilele usuku ngaphupha ngihamba emgwaqweni ngidriver ungathi ngisiteleka ukuthi ngijike ngihamba ngendlela. Kwathi kuseni sesizosuka wafona umkhwe wami. Wathi ungahambi ngasemyudeni kunesiteleka la. Kanti bese nginqumile vele ukuthi angizohamba nje ngiyasemyudeni ngoba sengiyazi sengiphuphile sengiyazi ukuthi kunesiteleka lapha esikhona sizongiphazamisa ngingalimala uma ngathi ngiyohamba ngale yandlela. Ngoba uNkulunkulu uyasixwayisa thina abantwana bakhe. Akenzi lutho noma akavumi ukuthi kwenzeke utho engatshelanga ingcebo zakhe abaprofeti ngaphandle makuthi uhlose lokho ukuthi makwenzeke. Ngoba nangesikhathi inkosi uJesu izobethelwa bekuzokwenzeka okubi kodwa bekuyinhloso kaNkulunkulu bekumele ukuthi kwenzeke.
Ezinye izinto ezibuhlungu yebo zizosehlela ngoba vele kumele zenzeke, kodwa kunalezi zizosehlela uma singalaleli ngenxa yokuthi asilaleli noma asihlezi enkosini. Naye-ke uSolomon waba nenkinga yokungalaleli. Wahlukana phakathi ingane yakhe kwenzeka esikhathini sakhe-ke sekuteleka abantu. Bamvukela waze wabalekela eJerusalema. Yena lo Jeroboam kade zingelwa nguyise obeseGibhithe wabuya wayoba inkosi kulezi izwe eziyishumi zakwa-Israyeli ezingasentsha. Njengokusho kaNkulunkulu, ngoba noma ungazama ngayiphi indlela angeke ulichithe icebo likaNkulunkulu. Bekuprofethiwe ukuthi uJeroboam uzobusa lezi zizwe eziwu-10. uRehoboam isenzo sakhe naye ayikho into abengayenza ukuthi angasenzi lesiya senzo, ngoba bekumele kufezeke izwi likaNkulunkulu. Laba abaprofethe amanga ayikho nayo into ebebengayenza, bekumele ukuthi bawaprofethe amanga ngoba kulotshiwe ukuthi bazovela babe baningi abaprofethi bamanga. Ngoba izwi likaNkulunkulu lime kuze kube kunaphakade, aliguquki. Ngisho noma ungathini, Solomon uzamile ukuhlasela uJeroboam. uJeroboam ubesesazi isiprofeto akazange azama ukumelana nogcotshiweyo kaNkulunkulu. Ngoba abagcotshiweyo bakaNkulunkulu awumelani nabo. Ngisho noma sebebheda sebonile uyabayeka nje. Kuze kube ukuthi bayoshona emgodini njengoDavide. Waye kuSawule wazoshona emgodini. noJeroboam waye kuSolomon wazoshona emgodini. Wayema ethola umbuso. Kunezinye izinto nje ozohlangana nazo kumele nje uziye ushile enkosini. Uthi inkosi ngoba ukhulumile wathi, hayi mina ngeke ngenze lutho. Ngishiyela kuwena ngoba makwaqala ukubamba lokho ngezandla zakho sekuyiwayini lakho elizokuxabanisa uNkulunkulu. Belshazzar inkosi wenzela izinduna zakhe eziyinkulungwane idili, waphuza iwayini ngaphambi kwaleyo nkulungwane. Belshazzar esalinambitha iwayini wayaleza ukuba kulethwe izitsha zegolide nezesiliva uNebukadnesari uyise ayezikhiphe ethempelini laseJerusalema ukuba inkosi nezikhulu zayo nawonkayo nezancinza zayo baphuze ngazo. Ungavumi ukuphuza ngalesi sitsha esingumzimba wakho. Ungavumi ukuthi ulimi lwakho lukunise. Ungavumi ukuthi indlebe zakho zikunise. Ungavumi ukuba nabangani ababi ngoba iwayini lakho lelo. Wonisa uphuze iwayini ngezitsha zasethempelini noma ngezitsha zikaNkulunkulu. Esikhundleni sokuthi kuhlale uNkulunkulu kulomzimba wakho, wena uzofaka iwayini. Azathi uPawuli, ngithathe ithempeli likaNkulunkulu ngilenze umzimba wesifebe na? Ngamanye amazwi, qonda wazi ukuthi umzimba wakho uyisitsha sethempeli likaNkulunkulu. Awukwazi ukuthi usebenzise noma yikuphi, ukuthi usebenzise noma kanjani, kodwa udinga ukuthi usebenzise njengokwemithetho yethempeli, ukuthi ithempeli liphathwa kanjani, kuhlalwa kanjani ethempeli, ligcinwa kanjani ithempeli. Awufunda iBhayibheli ngemiyalo yethempeli ukuze wazi ukuthi leli thempeli lingumzimba wakho kufanele uliphathe kanjani. Ungenzi njengoBelshazzar, ungaphuzi iwayini lasemhlabeni, ngoba uma ukwenza lokho
kunezinto ezizokulahlekela. Uyabona uNkulunkulu mayefuna ukuziphindiselela kumaFilisti, wenza icebo ukuthi kube nalomndeni kaManowa ongathola abantwana. Ngoba ufuna ukuthi bafunisise uNkulunkulu, bakhale kuNkulunkulu, wena ngiyakholwa ukuthi bamcela umntwana kuNkulunkulu ngoba babengenayo. Kodwa laba abanabantwana, kunoma bacela abantwana kuNkulunkulu benzani, bakhipha izisu, bahlela imndeni ngoba banabo. Kusho ukuthi ngamanye amazwi nalokhu ukuhlupheka kwakho, ukuswela kwakho, kungenzeka ukuthi uNkulunkulu necebo lakho ngakho ukuthi makube nalento oyicelayo ukuze yena uNkulunkulu afeze icebo lakhe, ngoba lento oyicele kuyena uzoyiphatha kahle, uzoyiphatha njengokuyala kwakhe. Ngoba sekuzofika uSamson, kwabe kumgomo kuleya mndeni. Akujwayelekile ukuthi uNkulunkulu emndenini makufika ingane abeke imigomo ukuthi yabona lo mntwana kuzoba kanje nakanje nakanje nakanje. Yazi umgomo omkhulu kakhulu wagcizelelwa kakhulu ngendaba kaSamson ukuthi ngeke alithinte iwayini. And noma wakhe ngesikhathi ekhulelwe uSamson akalithinti iwayini, ngoba mayeke walithinta iwayini kuzonakala izinto. Nawe ke mntwana kaNkulunkulu, isitha sikaNkulunkulu lesi, ungalithinti iwayini, ngoba uma ulithinta kunalento uNkulunkulu obefuna ukusebenzisela yona ukuthi aziphindisele ezitheni zakhe amadimoni noSathane. Kodwa manje ngeke akwazi uma wena uphuza leli wayini. Uyalazi ke wena iwayini lakho, uyalazi leli wayini leli libonisa kuNkulunkulu. Mina ngilazi, kodwa akusihlolisisi ukuthi likhona yini iwayini empilweni yakho elikwenza ukuthi ube nqunu phambi kaNkulunkulu naphambi kwabantu, wenze njengoNoah. Ngene sekuqalekiswa abantu ngenxa yakho, kuhlupheka abantu, bakhala inyembezi abantu ngenxa yakho. Cela sifana manje sikhuleke. Jesu siyabonga ngezwi lakho, wasihlephula isinkwa Nkosi, wabanikeza abafundi bakho, wathi idlani lokhu ngoba kungumzimba wami ohleshulwayo ngenxa yabaningi. Wabanikeza newayini Nkosi uJesu, wathi phuzani lokhu ngoba kuyigazi lami elichithekayo ngenxa yabaningi. Nkosi Jesu, ngiyakhuleka namhlanje ukuthi usiphe lelo wayini owalipha abafundi bakho, ligcwale liphile ngaphakathi kwethu Nkosi, singabe sisalamukela iwayini lasezweni, singabe sisalamukela iwayini elivela kuSathane eliguqula isimo sengqondo yomuntu, kodwa Nkosi samukele leli lasezulwini elizoguqula isimo sengqondo yethu, size sikwazi ukunikela ngemizimba yethu othena iyithempeli likaMoya oNgcwele, ibe iminikelo ephilileyo nepheleleyo nethandeka kuwe Baba namandla. Size Nkosi sikhonze ngokuqonda, ngenxa ukuthi ingqondo zethu isimo sazo Nkosi yamakhosi siguquliwe. Guqula isimo saleyo naleyo ngqondo phakathi kwethu, ngiyacela ukhiphe Nkosi iwayini lomhlaba, ukhiphe iwayini lenza ukuthi umuntu ahambe nqunu phambi kobuso bakho, ukhiphe iwayini elidulisayo, ukhiphe iwayini Nkosi yamakhosi elenza ukuthi umuntu athathe izitsha eziyithempeli lakho aphuze ngazo endaweni engcolileyo, endaweni engafanele. Njengalokhu ushilo ukuthi uma umuntu ubona amanyala nemithakalo eyabonwa nguDaniel endaweni engcwele ofundayo makaqaphele. Sibona lezi zinto Nkosi ziyenzeka namhlanje,
Sibona uMateyu 24 ebusweni bethu Nkosi, sibona amahembe ezimpi, sizwa nezimpi Nkosi, ngapha nangapha izizwe ziyavukelana, kufa imphefumulo eminingi usuku nosuku. Nkosi Jesu, ungabuya noma yinini. Nkosi Jesu, ngiyacela usihawukele, uhawukele insali yakho mnini mandla wonke, uhawukele isizwe sakho, izimvu zesibaya sakho. Silezo zimvu Nkosi yamakhosi, ngiyakhuleka ukuthi uma kungenzeka kungaduki noyedwa phakathi kwethu. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi kungabi khona yedwa Nkosi ekufunyanwa kuyena impande ebabayo. Kungabi khona yedwa Nkosi ozodukiswa nozodukisa. Kungabi khona yedwa Nkosi ozokuhlubuka. Ngoba abanye bacabanga ukuthi bahlubuka thina kanti bahlubuka wena uqobo lwakho. Ngiyakhuleka Moya Ongcwele ukuthi uhlale kulona lo Nkosi. Noma kuphi lapho ehamba khona. Umgcine, umphe amandla okunqoba. Umphe Nkosi, usiphe umoya wobufakazi. Sifakaze Nkosi kubantu esihlala nabo. Ngoba Nkosi izwi lakho lithi sinqoba ngobufakazi bethu. Lithi izwi lakho sinqoba ngisho nangokungathandi ukuphila kwethu. Lithi izwi lakho sinqoba Nkosi ngegazi lakho. Ngikhulekela Nkosi ukuthi usize lona lo Nkosi. Asondele kuwe Nkosi Jesu. Ngoba uthena izono zethu noma zibomvu njengegazi, noma Nkosi Jesu zinjengobubende, uthena Nkosi ziyaba mhlophe njengeqhwa. Nkosi yamakhosi, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi uthintele ngenhliziyo Nkosi uma kukhona isono esikhona. Ilona lo makanqume ukusondela kuwe esihlalweni sobukhosi. Ahlanjululwe nguwe Nkosi Jesu. Ngoba ushilo ezwini lakho ukuthi uma sona sinommeli. uNkulunkulu othu nomusa akekho ozilandulela. Ngoba sizwile iqiniso. Ngiyakhuleka Mdali wezulu nomhlaba ukuthi Nkosi usipha amandla okunqoba. Ukuthi Nkosi usenze singabi namahloni phambi kwabantu ngawe. Ngoba Nkosi uthanda amahloni ngawe. Nawe uzoba namahloni Nkosi ngaye phambi kwababa naphambi kwezingelosi. Ngiyakhuleka Mdali wezulu nomhlaba ukuthi uthume ingelosi yakho emiseni zonke. Nkosi yamakhosi, ungavumi ukuthi izinyawo zethu zishelele. Ungavumi ukuthi Nkosi igama lakho lihlanjalazwe ngeimpilo zethu. Ngiyakhuleka Mdali wezulu nomhlaba ukuthi usilekelele. Siphakamise iflegi lasezulwini. Abantu babone isihambiso kwakho Nkosi. Ngikhulekela Nkosi ukuthi kungabi khona oyedwa ozobackslider. Kungabi khona oyedwa ozohlehlela emuva. Ngoba Nkosi uthezwini lakho akekho othe selibambile igeja abheke emuva ofanelwe umbuso wezulu. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi usiphe amandla okunqoba isono. Usiphe amandla okunqoba nazo zonke izinselele esibhekana nazo. Size sifinyelele kuBaba ngawe Nkosi Jesu. Ngoba wena Nkosi Jesu iyindlela neqiniso nokuphila. Akekho noyedwa uzofika kuBaba ngaphandle kwakho. Uthena Nkosi Jesu masihlala kuwe. Namazwi akho ehlala kithi. Siyacela noma yini esiyithandayo uzosenzela. Yilokho ke Nkosi engikuthandayo namhlanje. Yilokho Nkosi engicela ukuthi usenzele khona. Ukuthi usigcine Nkosi njengalokhu wasikhulekela Nkosi kuJohn 17. Ukuthi uBaba uNkulunkulu asigcine. Nami Nkosi ngikhulekela ukuthi uligcine ibandla lakho. Ngikhulekela Nkosi Jesu ukuthi kungaphudluki noyedwa endleleni yakho. Njengalezo inkomo Nkosi ezazithola umphongolo wakho. Lithi izwi lakho Nkosi asibhekanga kwesokunene nakwesokhohlo. Kodwa zabheka eJerusalema. Nathi Nkosi siphe lo moya wokubheka eJerusalema elisha. Singabe sisabheke emuva thina sesiphunyukile enkembeni. Baba thona amandla siyabonga ngezwi lakho.
Siyabonga ngoba wena ungumalusi omuhle Nkosi Jesu. Saluse Nkosi noma sisemakhaya noma sisemsebenzini noma sisesikoleni. Noma Nkosi sikuphi lapho sikhona sicela ukwaluswa nguwe ngezikhathi zonke. Nezwi lakho Nkosi lihlale phakathi kwethu. Baba tho ingcwele ngikhulekela ukuthi nezinhlelo zonke Nkosi ngisho netransport yengqungquthela Nkosi yabesifazane sizoba nayo Nkosi ezoba khona ngempela sondelandelayo. Ngicela ukuthi ubagcine abantwana bakho. Uvikele izimoto abazohamba ngazo. Uvikele imindeni yabo Nkosi nempahla yabo abazoyishiya emakhaya. Noma sebebuya Nkosi ngiyacela ubagcine balondoloze. Ngiyacela Nkosi ukuthi uchithe yonke imimoya emelene nezwi lakho, emelene Nkosi nomsebenzi wakho. Ngiqalekisa konke okudephileyo Nkosi. Ngikuthumbele esihlokweni ngithi asikho isikhali esenzelwe abantwana bakho esizophumelela. Nolimi olubavukelayo luzokwahlulelwa ngoba lokho kuyifa lezinceku zakho. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi.